Ngabe lichazani iphupho lokuphupha imoto udriva? Ukuphupha imoto kungeyakho uyithengile imoto entsha sha, ithengwe nguwe, uyishayela noma-ke ungakwazi ukudriva, noma uphuphe umngani wakho ethenge imoto entsha, noma uphuphe ekhaya lakho kukhona imoto ethengiwe, okungenzeka ithengwe ngumama wakho noma ubaba wakho noma usisi wakho ubhuti wakho. Ukuphupha ugibele imoto okungenzeka kube yibhasi ibhasi, itaxi itekisi noma noma itruck. Ngesinye isikhathi iphupho liyaveza imibala yemoto, kube yimoto emhlophe, ebomvu, emnyama, eblue, maroon. Ukuphupha imoto emile kusho ukuthi impilo yakho ayizoqhubeka kusakude uthole impumelelo. Ukuphupha imoto ehambayo kona kuchaza ukuqhubeka kwempilo, kuchaza ukuthi impilo iya phambili. Imoto ehlehlayo yona ichaza ukungalungi kwezinto. Uma imoto ishayisa ephusheni noma iginqika kuyinto embi, kuchaza ingozi. Uma ugijimisa imoto noma ugibele imoto egijimayo kakhulu, kuchaza ulaka iwabantu abaphansi, amadlozi akho athukuthele. Uma imoto indala, lokho kuchaza abantu abadala. Ukuphupha imoto yomngcwabo kona kuchaza ini? Ukuphupha imoto yomngcwabo kona kuchaza ini? Nakho kuchaza isifo. Imoto ethwala imali yona ichazani ephusheni? Ichaza umcebo kodwa onobungozi phakathi. Uma imoto ke ephusheni udriva ingahambi inqaba uze uyishove njengebhayisikili, kuchaza ukubanzima kwempilo ezokwehlela. Uma uphupha unemoto kodwa itshontshiwe noma itshontshwa, kuchaza into efaka nokuthakathwa noma ukuthwetshulwa.